ngiyangena lapha sotathe ngomphakathi ukubuyela emakhaya ngibhekelelana ingoma enhle ziningi ukubuyela emakhaya namhlanje ngibhekelele sisi la basithola umsebenzi nakho ukuthi semthethweni ukushaya uma ezofuna la kodwa ke bokubuyela nami ngingena ngabanini ake sibikela khona ke somuzi ukuthi ukhala manje ngicela babukele singakhohlwa subscribe like share comment down. Sanibona babukeli, ngibhalele lo hlelo nginethemba lokuthi ngilothola imali yami engaboleka ubhuti Sibuku ngemva kwesikhathi eside anganginikezi yona. Ayo. Ninjani ba? Kwenzakala la ekhaya. Kwenzakala lokuphuta amakamera. Oh. Puti. Puti sona nyathi ecokudla ikamera phela. Ima. Okay. Sis. Asizwane. Dadewethu. Ngiyaphila laba bantu ohamba nabo bamakamera kwenzakala. Akuhloniphani. Nami usekhuluma lapha esekhuluma nawe nami umuntu engimazi. Anginazi nani nonginazi bafethu. Anginazi nani nonginazi namakamereni lawa. Cela ukuthi yabona. Oh, cela ukuhlala phansi bethu. Hayi. Ayicala sithina. Nomfuna Nomfuna singene ngaphakathi. nami umuntu engimazi engakhuluma naye hayi nani. Nomfuna singene ngaphakathi. Manje songathi ngilandela ama-bodyguard yini noma nabantu ongilandela bona thina engabuza kahle ngoba sasiso kwamini sixoxe nje lento akithi sasiso ngokuthu uma ngibhizi manje mina funa ngiyokhuluma namafoni Bese kumele kenze kanjani? yo awuthumeli ngisho ingane leke ukuthi Ithini lezinto yini ngine-COVID yini? Baba. Baba ngisacela ngiphumela la kwami. Sacela ngiphumela. Cela ngiphumela la kwami. Cela ngiphumela. La lento yenzayo uzawusihlonipha. Okokuqala nje ngisacela ungezwa ngawe ikwami la. Yes, ikwami la. Okokuqala nje nina nizongena la namakamera ngaphandle kwemvumo yami. Wena uzongilandela abantu bamakamera. Ufuna imali yami Sibungu lo ngayilezi. Kulungile imali yakho ngizokunikeza. Uyazi ngizokunikeza phela nami bengisanenkinga nalapho uyazi nasemakhaya kunzima izinto so nje zonke ibheke mina. Wena ufuna luze sixoxisane nawe kahle hayi ukuthi ngibizelele yini amaphoyisa noma naba no off. Usitshele masuqe. Akhokhele imali. Ngishayisa kancane unkulu. Sharp hey. Ngithi ukwehlisa leli langa nje lalabantu hey. Uzoqede. Okay ngisacela niqaleni ithuleke nina nobabili awungazisi obaba kabala ngikhulume nabantu engingabazi. Hayi bazokutshela bona. Sicela uhlaleni phansi. Sacela kuwele ngala mfethu. Ngifuna ukuzwa kahle. Hlala phansi phela nawe. Hayi akahlali phansi mfethu. Ukade mina. Yeah. Manje nina nama-bodyguard akhe. Noma mhlambe uyinina akahambe nibiza ukuthi nihambe niphelezele niqoqe ikweletu. Akanibizayo. Khulileke wena uzobona. Nabaqoqe beyikweletu zakhe. Thula uzobona wena relax. Uyazi vele ukuthi uze ngemali. Uyabona nje ngiyazi mfethu ukuthi lo sisi sekunesikhathi ngimkwelete. Lokho ngicela ukuthi usilalele. Okay. Wena usheshe ungena ngegear phezulu. Kulungile khuluma khane ngithule mfethu mina ngingwenethe nje. Hamba ngaphansi kwehotela umgwaqo. Sibalelwe la usisi. Wathi unenkinga nawe, wathi khona imali yakhe engakuwena. Oyibamba kodwa ke ngicela ukuthi kungayi kakhulu. Ngicela kube yena usisi ochazayo udaba. Sisi, ngicela unidlale udaba. Yebo futhi njengoba bese ngitshelile ubhuti Sibuku la ngamuboleka imali enganga 3000. Kulo 3000 wangilethela u1.5. Wasala u1.5. Kwase 1.5 ngite ngiyolanda mase ku Friday. July lapho. Hayi mangibuya kulo Friday uSibuka ngitshela ukuthi iphinde ngibuye imali yami. Sisi namanje nje ngitholi ngiyamfonela ifona akasayibambi ngeke ngafika la bangithembisa ungishaya
ngenxa yemali yami angisathi nami sinento kanje. Uyashaya wena baba. Hayi kulolo daba lokushaya mina angisiye nomuntu ophakamisa isandla. Shuthi khona abanye abafowethu esasihleli nabo la. Ngalesikhathi usisi efika naye ezofuna imali yakhe. Bangathanda nabo ngendlela inkulumo ayisekhuluma ngayo nami. Bagcina sebemphakamisela isandla. Mina ngisiya nomuntu obeka isandla abantu besifazane mina mfowethu. Ya. Kahle njena nje. Inkulumo yakhe naye bekufuna engibize engibeke phansi ekhulume nami kahle. Ngoba Ukanini ngoba ngo-August ngisacela ungizwa phela nami into afuna ngizwe yona kuphela. Hawu ngoba ngo-August wena mfethu ukuchazela kahle futhi ya ngo-August kwaba khona isimo lapha ekhaya esathi kuba nzinyane yabona njengabantu abadla imbuya ngothi sahlanganisa wagcina sekonakala kakhulu nakho lokho okuncane engangithi ngimbekela usisi ukuthi ngizomnikeza kona uyabo agcina sengingena naseyikoletini imaloni yabona nje izinto zimbi ngoba nalo ibhizinisi liyadlondlobala uyabona nje umuntu uphuzela ubhiyo wodwa izinto akhambi kahle. Wamchazela wambiza usisi wamchazela noma wamfonela wamchazela. Ifoni angasayibambi. Njengoba ngisho bese ngimfonela ifoni angasayibambi. Ngoba ngathi ngigcina la bangithembisa ukushaya bengasezi ngoba ngisaba bona sengiyamfonela ifoni angasayibambi. Nomthatha advantage ukuthi umswati uma kwelinye. Ya anginjalo. Lalela iSwazini neSouth Africa into eyodwa. Ngeke sibize ukuthi elinye izwe iSwazini. iSwazini neSouth Africa into eyodwa. Sonje wena uthatha advantage ukuthi ngoba yena wangale koSwatini angihlangani mina nalezo zinto. Wenza nomthatha uthi advantage uthi umuntu esifazane. Ukuthi nabo njena ukuthi babuye benze kakhulu nje isiphi isidingo sokuthi ezebize nina ke nje manje. Uzobona ukuthi isiphi isidingo ekugcineni ukuthi yini ngoba lento thina bese siyixazulule ngoba njengamanje khona engikubekelelayo. Kodwa manje into nangu ke xazulula. Bafethu ezinye izinto ufuna ni-understand nani njengabantu ukuthi ukuthi le mali ngibekela ukuthi kube khona into ezoqhamuka agent ezophoqa ukuthi wone le mali le oyibekile. Shuthi yena wakwazi ukusacrifice izidingo zakhe ngokuthini aboleke wena imali. Yena izinto ezayibalekile kwakumele azenze akazange azenze kodwa enza ubuntu kuwena wakunika imali nama wena usunezinto eziagent esekumele zivimbe ukuthi ubuyisele imali emumva wena manje kuyikona ke hayi mfethu asikaske nje kumele iqiniso. Hayi ngiyakuzwa kona kodwa hayi ukuthi ngoba mina senginalo izinto zami. Okay yes njoba kade ngichazelile mfethu ukuthi ebengiyibekile kwase kukhona isimo ngempela ngibona ukuthi la kuyaphoqa. Okay uma usichazela besimayilana nengane kufanele ngihambise esibhedlele yonke leyo naleyo ngenzi operation manje bekuphoqa ukuthi ngisebenzise kuyona le mali ekade sengiyibekile encane. Ezakhe ingane lapha zidle angichazi kanjalo ifesidingo wena ezakho cha phela ifana naleyo nto ukuthi wena uthi ezakhe ingane ayilambi. Kodwa futhi ngicabanga ukuthi nawe ungayi-understanda leyo nkulumo ngoba sikhuluma ngomphefumulo la sikhuluma ngomphefumulo. Business operator each and every day. Uyazi naleli business bese liphansi ngize ngivuka nje mina ngihambe ngiyocela usizo kuyena. Ngamtshela futhi ngizomkhokhela kancane ngamnikeza ngasitoka mfethu kodwa akakahambi ngendlela njengoba ubona ukwathi kanje lo muntu lokho efika ekseni phuza lo bhiya. Yazi mfethu asike senzeni. Owodwa akufiki umuntu. Awukusichaza ukuthi angazi noma ngiloyiwe noma yini sungihambelile ngoba ngabuyisa imali yakhe manje ke ngoba phela ngisondelene nomhlaba yalingana imithi niyazi kakhulu ingakho izinto zami ingasangihambeli. Imali yami usukhuluma ngemali yami kanje manje. Ya lalela baba cha mfethu ngiyabona izinto up and down nje up and down kanti like lathi ukuflowa nje uyabona nje uSeptember uqala angifuni ukuqamba mama izinto ke zathi ukuba ngconywana kodwa kwathi ukuthi angithi uyena ke sengihambelile futhi le akwangamcabanga the time lethu ukuthi uzoyithola kodwa bafethu imali yakhe. Angakabi-ke nayo kwamanje angakabi nayo kwamanje angakabi nayo kwamanje. Ngicela ukubuza something mina hayi angakabi nayo imali. Ngicela ukubuza something. Hey yabona nje nginanengane encane mina Manje uthi thina senzeni ngalokho? Sobona phela sabantu ngibalekile ngiqashile la ngakhile mina ngibaleki. Okay.
awusho ukuthi imali kasisi izofika nini noma uzoyithola nini noma lenze isikhathi esingakanani. Hayi ngeke ngikwazi ukunithembisa-ke lokho-ke njengamanje into engisazoyicabanga nami ngizodinga sami isikhathi salokho. Ngeke phela uqhamuke wena usuzongibuza manje ufuna ngiphume nempendulo manje. Hayi akwazi kwenzela lokho. Na next year ngayithola. Hayi okwakho-ke lokho angazi mina ngisho nje. Angazi ngisho leyo nto na next year ngithe mina ngifuna ninginikeze isikhathi nami. Angithi angizwe. Ungafuna ngizwe ngawe webhuti. Okay, lalela-ke mfethu angithi uthi wena ufuna ukuthi uzwe ngami. Sicela-ke usiphe imali kasisi namhlanje. And before siphuma la siphuma ngemali kasisi. Or else imi ngaphuma imali kasisi sesenza ngesandla sensimbi. Webhuti angithi isiZulu uyasazi umZulu noma nawe uqhamuka ngale kupho Mozambique eduze eMozambique kungcono. Uphuma le kaBulawayo. Koko Zimbabwe ngaphela ngichazile bengikhuluma isiZulu. Mhlawumbe uzokutolikela umfowethu angazi bakwazi ukutolika. Ngikhuluma isiZulu ngithi imali anginayo okwamanje ngicela ninginikeze isikhathi. Ngicabange nami ngibone. Hayi vele ayikho imali nje ayikho imali. Uleko baba yazi njengoba ngize la ngiyaunderstand abantu. Ngizokushaya. Ngizokushaya. Abantu basemashibhini banabo ukuthi lento lebezongishaya. Yona ibekhambi yakho leyo. Sobe sikushayela. Ngizongishaya. Yini esobe sikushayela yona? Ngizoke ngiboneke mina ngisona isiginci mina. Ngisona isigubhu seZayoni. Kodwa ayabona nje la ayikho indawo yokushaya la. Ayikho aba nginaspressure nginalutho ayikho indawo yokushaya. Mfethu uba Ayikho ke cha ngibona phela mina yabona nje imali insi nokhamba uboleke enhlanyeni imali nokhamba uboleke enhlanyeni izinto enga-understand. Okay mfethu lalela. Hayi odomoroza ngiyaxolisa ukusho njalo kodwa nje hayi usuyamthuka phela manje yakhe. Nindlela akenza ngayo na. Ufuna senze kanjalo. Thina sasisobabili sasisobabili ngimzwile leyo nto yena ningichazela leyo mfishi engingayazi ukuthi ithini sasisobabili kodwa mina lento lena sasikhuluma indaba yemali ngakuchazela nawe ngakuchazela kahle ukuthi ngisacela ungilinde kancane manje na ukuthi ngoba usuneyinkinga usumpintshekile manje na basizohluphekela kule mali la kimi sokufuna uzongistress hayi mina kuphela ngathi umuntu olento le okweletayo hambani nobheka abanye eqala laba bamkoletayo ngizogcina mhlawumbe ngizobe sengicabanga yini imali ngizoyithola nini wewe baba yini ngikholela malini ngosuku imali hayi ngikholela malini imali angithi baba uyahluleka ukuthi cha ngasukuma nami ukuthi ngifuna sisukumeke phela ngibona silento lesenimile oba nithatha sihlaleni phansi sikhuluma angithi nithatha sihlale phansi sikhuluma base nisukuma manje nisukumelana usho ukuthi angisukumeke nami ke ngomkhovu bo usukuma uba uzela phansi hayi ngizotshela wena yini awukade uthini wena hayi ngijwayela kabi hayi alright baba manje iyaphuma imali kaSisi noma iphuma cha mfethu ngiyakuchazela baba anginayo manje saqela ngiyezeni-ke isikhashanyana esincane mhlawumbe noma i-awanyana 2 hours ngizameke ngiyohlanganisa-ke ngibone ngize ngimkhokheleke mhlawumbe-ke angazi noma ngizoyithola noma ngeke ngiyithole futhi ngeke ngithembise kodwa ngizohamba ngiyozama wafethu yabona lento oyishoyo engekho ngicela ukuthi-ke mfethu-ke sibambe something yakho ukuze imali kaSisi uzoba nofuqufuqu noqozo lokuthini uyibuyise asikubuzi futhi ngaloko siyakutshela ngcono ngimane ngiyiboleke kuwena le mali ngikhiphele amazinyo akho sihambe siwadayisa lapha ngikhokhele usisi base mina ngikweleta wena ngoba ngabona ngathi nawe unenkinga losimuncane uyajwayela sebenzi kanjalo imali ayikho buka nanesitoka sami isitoka imali bafethu imali isixoxeni imali ngicela niphindiseleni ikesi lami emuva la ngithathe khona yindaba manje
manje bafethu. Funa imali yami. Funa imali yami. Awufuni ukusikhuluma ngithi angithi uza ngale ndlela oza ngayo. Kanti ufunani wena? Nina nizongihlasela noma nizofuna imali yenu. Ima mfethu sikhuluma. Imani bafethu sikhuluma imani. Imani bafethu sikhuluma. Bafethu imani sikhuluma. Imani mfethu. Bafethu. Hayi. Angithi wena lalela imani. Okay imani. Thina masikhuluma nawe wena ubona uthini? Okay, asihlaleni phansi bafethu. Asihlaleni phansi. Hayi Buyele khona. Hayi imoya phansi. Ayihlale phansi ibamba umthetho. Buyeleni khona. Hey, liyaphi lolo ke sendlini? Hayi buya uhlale lapha. Ngijulukisa lezi inyoni uyithathephi? Mfethu. Hey. Nakho lokwemba singakona kufishanyana nje. Mfethu. Ayenziwa le nto. Ngambizela abantu. Funa imali yami. Yazi mfethu. Webaba. Yazi isigcino sogcina sesikubeka ngisho isandla. Ngokuthini awafuni nje buka ngigqoka into emhlophe buka. Ngithi lezi inyoni zakho kade zingibamba yabona njani manje? Angithi abona njani? Sorry. Ubuka inyoni buka. Kuyabiza le nto le yabo. Mfethu. Joke lo. Khuluma nawe. Upopa lo yashwa. Bafethu imali asikhulumeni bafethu. Yabona le nyoni yakho, yabona yangivubuza le nyoni yakho. Yabona le nyoni yakho yangivubuza. Yabona le nyoni yakho. Baba, wenzani? Ile nyoni yakho nje. Ile nyoni yakho nje. Wenzani? Hayibo. Wenzani? Jwayela. Lesisi sicela uze ngapha. Hey, okay. Sibonisana ukuthi sokwenze njani. Okay, sibuyele. Mhlawumbe khona isana esingayenza ke mhlawumbe angisho ukuthi ikhona mhlawumbe. Yalinganisa na. Unayo. Ela ngapha. Hayi ufuna ukuhlala eduze kwakhe. Ufuna ukuhlala la. Hayi, la. Utheka manje libe lesikhulumeni isambatheka sivele endlini siphuma na something. Nalezi inyoni zakho. Khuluma wena sivele endlini siphuma na something sokukhipha uyijethi yazi bafethu. Nangumuntu bo. Funa imali yami. Ngiyacela manje dadewethu umntakama. Side esikhathi sokusho njalo ukuthi imali yami uzoyiletha. Manje ngiyakufonela ifoni awusayibambi nokho. Akakhulumi usathula. Ngiyaxolisa dadewethu ngisacela bafu le nto le ngisacela wehlisa umoya mntakama. Ngithi ngisacela ukuthi nginikeze noma uhafanyana kuyona le madlana encane ade sengiyidayisile awulethe uhafu usubona. Ukuthi njengoba uzoletha uhafu nani lo munye engasawulethwa. Awulethe uhafu usubona. Hayi so khipha lo hafu ngoba uyabona ukuthi lezinto kahle uyabona nje kade ngiqoqa amabhodlela asali kade ngiyo-order. Uyabona lokhu? Unayo imali unayo imali yabona lokhu? Kusasekuncane kulele. Ngiyacela please ngibekezele ngizongineze 750 uhafu wale mali le ngoba ngiyazi 1.5 imali khona. Anginayo njengamanje imali yo-1.5. Mfethu manje uthi senze njani? Angiyithathile. Uthi senze njani? Ngoba imali sidinga manje. Cha bafethu uyazi imali enginayo mhlawumbe ayihlangane ngisho 300. Bafethu imali bafethu imali ngibheke ukuthi khona malini. Ngisale nalutho phela mfethu ngisacela ngilande noma ikusasa ke mhlawumbe izobe isithe ukuthi letha sibona. Cha mhlawumbe izobe isithe ukuthi kusasa ngoba ngiyabona ukuthi ngeke inele ngempela le mali. Uyabona le mali le ngisho ingane yami ingayinqaba esikoleni ayisayiphathi le mali. Ayisayiphathi le mali. I'm sorry ukusho lokho. Ngiyazi ukuthi ngikweleta usisi. Uthi nami ngiyathanda nengane zami ijabule. Kodwa mfethu kulungile hey mhlonishwa 500 okhona uzowamukela. Thatha isandla sisodwa. Athi hayibo. Ngidala yabo qala. Thatha isandla sisodwa. Ngiyeza noma ngiyeza uqala nami umuntu angiyeza imali. Hayi wena usuzokhanya ngeze izandla eziqotshukile. Deshe tho.
Me. Mbeke phansi angithi isangoma 2 3 Khuleka wethu ungamnaki. 5. Relax. Thatha sisi. Are you happy? Angaba happy kanjani sibuya imali yami ingaphindelela. 1000 uzothola next week please. Ngisacela ungibekezelele manje sengifuna ukuphuma kuwena ngikhathele lesi stepe sakho. Ngeke ukubone lokho okushoyo. Lokho ngilandela. Yabo lokho okushoyo. Ngeke ukubone ukuthi 1000 uzothola next week. Sifuna manje. Sesikhipha ukuyitshela usileke manje. Angithi aduthini wena? Ya. Angithi nezandla eziqothukile mina. Angithi aduthini nezandla eziqothukile. Bafetha. Nabangani bami nini? Ungangibamba. Hawu, angikwasini ngiyamdayisa ngidaliswa ngemali yini? Sabangani bakho yini uzidalisa? Ingana president. Kahle ukusijwayela. Ingana president. Baba, uya. Yini? Ifoni yami ithathela ukuthini ifoni yami ingena. Ingena. Uthatha nalotshwala. Ifoni ingena yaphi ifoni? Ifoni ingena. Udlala ngami isikhathi eside. Ifoni ingena yaphi ifoni? Uthathelani ifoni yami? Ingena. Uyayazi imali yami. Uyayazi lo phone imalini. Uyayazi imali lo phone. Uyayazi lo mtshana biza malini. Izinto zami. Yini ngingaka? Angizakuthatha useni. Bengifaka bami biyapho. Yakithi itshethe useni. Cha, utshana bami biyaphi? Akhiponi sathu. Ngicela imbuseli angithi sivumelani ukuthi 1000 ngizothola isonto elizayo. Wesisi. Ungabusayingena. Hayi. Ngeke sisezwe ngokuthi. Simnikile ithuba akaza. Kodwa wena ngiyakutshela uzobona. Yabona? Ubona wena Mswati. Yabona ngikuhle ngoba. Uzobona. Kuhle ngoba Ungihambelile ongilandela igoda zakhe eSwatini uzobona ngizokubanga. kuhle ngoba umjengnisha phambi kwethu. Kuhle lalela, kuhle ngoba umjengnisha phambi. Ngiyakutshela ukuthi umuntu waseSwatini azongivulela icala la ngingeni mina leyo nto. Okay, kuhle ngoba Lungile hayi. asishile lo muntu asambe. Lungile. Asambe. Ngaphindeke nibuye la ngithi seniyikhokhelile. Hambani. Dot. Labo doti lapho. Ezabuthatha izinto utshwala bami. Sanibona babukeli bekubhalele nohlelo ngithemba ukuthi batongisiza ngilonza imali yami kuba bosibu kodwa na bekhona engiyitholile noma engingayitholanga yona kodwa ngijabule kakhulu ukuthi khona le ngiphume nayo imali yami ngiyabonga kakhulu.